Sanibonani ekhaya lamaphupho. Namuhla sokhuluma ngamaphupho ngokuhamba. Amaphupho ngokuhamba asho ukuthini amaphupho ngokuhamba? Lokhu kuhlanganisa amabhanoyi, amabhayisekili, izikebhe, amabhasi, izimoto, ukugibela amahhashi, amamephu, imikhumbi, amatekisi, izitimela nokuhamba ngezinyawo. Amaphupho ngomkhumbi. Uma uphupha ukuthi uhamba emkhunjini kusho ukuthi uzophumelela futhi ubone umhlaba. Uma ubona ihange kusho ukuthi kunethemba ezinkingeni onazo. Uma umkhumbi ucwila kusho ukuthi uzoba nebhadi. Ungakhohlwa kushaya subscribe ukuze ungaphuthelwa amanye amaphupho. Nisale kahle.